Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu nomfeli wethu Jesu Kristu ophilayo. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba wethu ongcwele usuku osiphe lona nesikhathi osiphe sona. Siyabonga Nkosi ukuthi uNkulunkulu wenyama yonke, akukho okwehlulayo. Sibonga ukuthi ungumdali wezulu nomhlaba, udalile konke ngezwi lakho, waze wasipha ukuhlakanipha nokuqonda ukuthi uNkulunkulu onguyizolo namhla naphakade, awuguquki futhi awunalo nethunzi lokuphenduka. Sibonga ukwazi ukuthi Nkosi okudalile wakumisa kuyohlale kumile kuze kube phakade. Siyabonga ukuthi uthando lwakho Nkosi lumile kuze kube phakade, nomusa wakho usanele ngoba siyizinto nje ezibuthakathaka. Siyabonga Nkosi ukuthi amandla akho ayapheleliswa nakukho lokho buthakathaka bethu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sizofunda izwi lakho manje. Siyacela Nkosi, khulume ngalo enhlizweni zethu ngabanye. Usiphe Nkosi ukuphenduka ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi izwi lakho libukhali njengey'nkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Okukhulu kakhulu liyahlaba lihlukanise Nkosi izizindlo nemicabango. Linamandla kangangokuthi liphunzise imbabala, liphula ngisho imisedari yaseLebanoni. Nkosi, kuguquka iy'khathi ngezwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele uthi uNkulunkulu ngey'khathi zonke, uNkulunkulu ezimeni zonke, uNkulunkulu wokuphila kwethu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, kakhulu nangaso lesi sikhathi esiphila kuso bazalwane. Ngike ngabheka nje ngifunda ngendaba yemana. Ithi inhliziyo yami wayevele kumisile uNkulunkulu. Uma sesifunda nje ngemana, wayesimisele ukuthi uyosipha ukudla kwethu noma isinkwa sethu semihla ngemihla. Usuku nosuku usipho okusha uNkulunkulu. Usuku nosuku asiphili ngamandla izolo, kodwa siphila ngamandla uNkulunkulu asinika wona usuku nosuku. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizocela-ke bazalwane sivule laphayana izwi abaseRoma chapter 6. NgoLwesine oludlule besikhuluma ngendumiso, bengifisa ukuqhubeka nayo namhlanje, kodwa-ke akwenzekanga. Sizofunda abaseRoma chapter 6. Ngiyaxolisa. Siqala ukufunda-ke bazalwane ku-verse 12. Romans chapter 6 verse 12. Ngizongixolela-ke, ngisuke nganginga-charge ama-airpods ami, so ngiyazama ukumemeza ningibekezelele. Sifunda uRomans chapter 6, siqale ku-verse 12. Indaba izoba yinde. Ngiyacela siyifunde nje, siyifundisise, sicele kakhulu umoya oyingcwele asikhanyisele. Siqala ukufunda verse 12. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni zibe yizikhali zokungalungi, kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo, bevukile kwabafileyo, nezitho zenu kuNkulunkulu zibe yizikhali zokulunga. Ngokuba isona siyikubusa phezu kwenu, ngokuba niphansi komthetho, kodwa kepha niphansi komusa. Kunjani phona? Siyakona ngokuba singephansi komthetho kodwa phansi komusa na?
qhana kanye. Anazi yini ukuthi lowo enizinikela kuye ukuba nibe yizinceku zokumlalela niyizinceku zakhe enimlalelayo, noma ezesono kube ngukufa, noma ezokulalela kube ngukulunga na? Kepha makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enaniyizinceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo, nokuthi senikhululiwe esonweni naba yizinceku zokulunga. Jesu Kristu uyinkosi. Sizogcina lapho, inde bazalwane le ndaba, kodwa isihloko engisiphethe le ndatshana yethu sithi ukuphila phansi komusa, living under grace. Uma sizobuyela emuva kulamavesi, ziningi izihloko engingazi ngabaza, kodwa kwavela lesi ukuthi ngempela thina siphila phansi komusa. Asisaphili phansi komthetho, noma phansi umthetho ongamandla esono. Amandla esono angumthetho. Asisaphili phansi komthetho ukuze sone. Likhona-ke nevesi elisho njalo. Kodwa ngiyathanda nje-ke sibuyele laphaya ekuqaleni kwale ndaba, la siqala khona uvesi 12 novesi 13 kuya kuvesi 13, ukuthi singasebenzisi. Lithi nje kuqala makungabusi isono emzimbeni yethu efayo. Bese lithi ninganikeli izitho zenu esonweni. Heyi bazalwane, ngithe mangabe ngilalela ngifunda leli vesi, ngaluza uvalo lungishaya ukuthi Nkosi, siyazi ukuthi umzimba wethu uyithempeli lakho, futhi siyazi ukuthi udalile izitho zonke ezisemzimbeni wethu. Kodwa isikhathi esiningi asinikezi udumo ngezitho zethu zomzimba. Ngabheka ukuthi kuphumaphi ukusishintsha, kuphume ekunikeleni izitho zethu esonweni, kuphumaphi ukuthanda izinto uNkulunkulu angasinikanga zona. Kuphuma khona ekuphileni phansi kwesono. Nawu isihloko sale nkonzo sithi siphila phansi komusa, hhayi ngaphansi komthetho. Asifanelanga ukugqilazwa isono, ngoba umusa kaNkulunkulu usembethe. Umusa kaNkulunkulu usimbozile. Umusa kaNkulunkulu yiwona ophilayo kuthina. Thina siphila ngawo, wona uphila kuthina. Kuthini-ke lokhu bazalwane? Kusho ukuthini? Kusho ukuthi singayisebenzisi ngempela izitho zethu ukuba sone, kodwa sizinikele kuNkulunkulu zibe yizikhali zakhe zokulunga, ukuthi senze okuhle, senze ukulunga ukuze siphile. Inde le ndaba engiyifundile, kodwa iyagcizelela ukuthi njengabavukile ekufeni, njengabaphilileyo, sesivukile, sasifile esonweni, savuka kanye noKristu. Asinikele imizimba yethu ibe yithempeli likaMoya Oyingcwele. Sinikele, unikele ulimi lwakho lukhuluma ukuphila. Unikele ingqondo yakho icabanga okuhle. Unikele izandla zakho zenze ukulunga nemisebenzi emihle. Unikele inyawo zakho uhambele abagulayo, uhambele abasosizini, uhambele besekuboshweni, uhambele abacindezelekile. Sinikele izitho zethu
zibe yizikhali zokulunga abazalwane. Ngiyabheka nje uma sifunda lapha encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 6 uverse 19 no-20 ukhuluma yona lento ukuthi kepha anazi yini ukuthi imizimba yenu uyithempeli likaMoya oNgcwele kunina enimamukele uNkulunkulu, nokuthi anisibabenu ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Siyambonga yini uNkulunkulu? Imizimba yethu iyithempeli. uMoya oNgcwele uyena osiholayo, asikhombise, asifundise konke, asiholele eqinisweni. Kusho ukuthi asikwazi ukwenza okuphambene ngoba sine-guide. Uma ngabe uhamba endaweni ongayazi, bese kuba khona othi ngizoyokukhombisa, uyuthembe yena owazi indlela ukuthi uzokukhombisa ngempela la ufuna khona. Kunjalo-ke uMoya oNgcwele esimnikeziwe ukuthi abe yi-guide, asikhombise la kufanele siye khona, asikhombise lokhu kufanele sikwenze, asikhombise. Kodwa uma ngabe sizonikela ukuthi sigqilazeke, ubugqila besono bazalwane, uma sesikhanyiselwe by choice, uyazikhethela, ukhethe ukugqilazeka, ubone ukuthi kukhona ukukhululeka. Singeke size sikhohlisane ngokuthi isono siyagqilaza uma ungathandi ukugqilazeka, ngenxa yokuthi unayo indlela yokuphepha. uNkulunkulu wayazi ukuthi uma esidala asizuba perfect njengaye, kodwa wasinikeza indlela yokuphepha. Yikho sinomqulu ongaka okufanele siwufunde insuku zonke. Yikho sinomqulu ongaka othi mawuxakekile ufune ukuthi ngingayaphi ukuze ngifike, ukuze ngiphume kuloko kuxakeka. Yingakho sinale ncwadi enkulu kangaka eyigayidi esitshelayo ukuthi uma ngabe sikhonza uNkulunkulu sinenkululeko, sikhuliwe esonweni. Kodwa uma ngabe sikhonza umthetho, uma sizophila ngomthetho bazalwane, sinikeza isona amandla. Ivesi lisho njalo lithi amandla omthetho yisono. Sinikeza umthetho amandla bese siyona. And wone noma uthi uzama ungoni ngoba unikezile amandla emthethweni. Wone ngibuye mangabe uphuma la ekhaya, ngiphume mhlambe ngikhohlwe i-license. Uma sekukude uthi ngijike ngisuke sengazi ukuthi ngonile emthethweni, kusho ukuthi sekuyisono ngoba umthetho ubekelwe khona ukuthi ungaweqi. So sisona noma sithi asifuni ukona, uthola ukuthi ngenxa yomthetho uzothi usukhumbulile uthi kodwa ngisajika uphindele ekhaya, Nkosi ngicela ungibiyele, kodwa usuwonile already. So bazalwane, asiphume ekucindezelekeni kwesono, kodwa siphile phansi komusa. Umusa ucindezeli, umusa uyakhulula, umusa unikeza ukukhula ngisho emoyeni, umusa uvula amehlo, umusa wenza sibe nokuqonda, umusa uvela ngokwesaba uNkulunkulu. Gcina imiyalo yakhe, wesabe ngoba yena unamandla okuthatha sekubulela phose esogwini. Yilokho kufanele sikusabe. Singasesabi isono ngoba sibuswa isono, kodwa sisabe uNkulunkulu ongumnikazi wakho konke. Na uxolo bazalwane, uma sifunda
lapha kwabaseRoma. Ngiyaxolisa ngizolokhu ngivula nje uma ngikhumbula abazalwane, ningaphatheki kabi. KwabaseRoma chapter 12 wakhona verse 1 kuya 2. Kukhulunywa ngokuncenga la ukuthi siphathe kanjani amalunga omzimba wethu. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ukuba ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka uNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Bazalwane, kufanele ukuthi-ke uma uqhubeka naleli vesi, lijwayelekile, sijwayele ukulisho, sijwayele nokulifunda, ukuthi kufanele senze okuthandekayo, okuhle nokuthandekayo uNkulunkulu. Uma ngabe senze njalo, senza lento ebishiwo yileli vesi, uvesi 12 ethi makungabusi isono emzimbeni yethu. Bese kuthi laphayana izitho zethu sizinikele kuNkulunkulu zibe yizikhali zokulunga, izikhali zokulunga, armor of righteousness, izikhali zokulunga. Uma ngabe sinikela imizimba yethu ukuthi ibe umnikelo ophilile nongcwele othandeka uNkulunkulu, kuze kuthiwe singalingisi izwe, kodwa kuguqulwe isimo sengqondo ngokwenziwa intsha ingqondo yethu, ukuze sibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo kuye. Bazalwane, ngike ngathi fahla mhlawumbe ngelinye ilanga ngolimi. Ulimi lwethu, not language, but ulimi luyisitho esincane, lisho njalo iBhayibheli, kodwa liyisikhali esinzima ngendlela emangalisayo. Umuntu uyambulala ngolimi, impi uyayidala ngolimi, inzondo, ubuthakathi udala ngolimi. Uyazi ukuthi ulimi nje luyabulala ngendlela emangalisayo. Yilo-ke lolu limi futhi oluphilisayo ngesinye isikhathi. Ngithanda isibingelelo esithi uJesu Kristu inkosi. Uyazi ukuthi leso sibingelelo senza umuntu ukuthi abuyise ingqondo, acabange ukuthi ubani lengikhuluma naye, usholani kanje. Umuntu okhethiwe uNkulunkulu uzobe sekubuza, mhlambe aphinde abingelele ukuze uzophinde usho futhi. Emva kwalokho kube ngiphila. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngafonelwa yilabantu abadayisayo ama-spam. Ngabefona bese ngisho kanje ngithi uJesu Kristu inkosi. Abesethi unjani mama? Bese ngithi ngiciniwe ngomsa kaNkulunkulu. Abese yayisho-ke indaba yakhe-ke, asho-ke into ayidayisa, asho. Ekugcineni bese ngithi mina cha, ngiyabonga mntanami, angisebenzi, so ngeke ngiyi-afford-e le nto okhuluma ngayo. Uyabazi ukuthi uma usuze washo njalo baye bathi, hawu, awukwazi nje nokuthi ungenza ini, basho amazabo. Bese ngithi mina cha mntanami, angisebenzi, kanti angikwazi futhi ukudala isikweletu. Isikweletu asivumelekile ezweni lenkosi. Abesethi yena, hhayi ngiyabonga mama. Bese ngithi usuku oluhle. Abesethi ngiyabonga mama. Eyi, usungishumayeze wangiqeda nje ngalesi sibingelelo obingelele ngaso. Ulimi liyaphilisa sometimes. Akubanga buhlungu kule ngane ukuthi angizange ngiyithathe into ayithi angiyithathe, kodwa wadlula kuyona. Wadlula wabuka ukuthi ngithini, wabuka engangimletha kuyena. So bazalwane, ngiyafisa
sengathi singamtshela umoya oyingcwele ukuthi Nkosi nanti ulimi lwami, correct it, qondise. Ngifisa ukuthi lube ithuluzi lokulunga. Ngesinye isikhathi asize singakhuluma kahle, kuthi kulindeleke ukuthi sisho okuthize singakusho, ngoba ingqondo yethu ayikhontrolwa umusa esiphansi kwawo. Kwesinye isikhathi uthi wenza kahle ngokungasho lutho, kanti awusenzi kahle ngoba bekufanele usho. Kungivamile-ke Nkosi yami mina ngiyi-culprit yalento engiyishoyo. Uyabona ukuthi uma ngabe uzoqhamuka mhlawumbe ungi-accuse ngento engekho, ungisole ngento engingayazi, isikhathi esiningi ngiyathula ngingaphenduli. Kwesinye isikhathi ngisuke ngithule ngoba ngithi kusizani ukukuphendula. Kwesinye isikhathi ngithula ngoba ngithi sizophikisana. Ngizothi angazi uthi uyazi sigcine sesiphikisene. Kwesinye isikhathi ngithule ngokuthi ngithi akungidingi ukuthi ngiyiphendule lento. Anginaso into estrong eqinile ukuthi uma ngithula ngingaphenduli ngisuke ngikwenzelani. Kodwa wena kusuke kwenzeka kuwe kuba kuningi okufikayo engqondweni. Uthi ungithatha njengesilima lona, noma mhlawumbe ubone ukuthi angisile nje ngoba ngikhuluma kanje, noma mhlawumbe uphakeme akafuni aze akhulume nami, kodwa kuba kuningi okufika engqondweni, sengikufaka esonweni, kodwa ngithi ngenza ukulunga. Bazalwane, kuningi izitho zethu. Kwesinye isikhathi kufanele ukuthi uphe ugodle, ungaphi. Ilunga lomzimba wakho alisesona nje isikhali sokulunga nhlobo. Kuningi bazalwane ebengifisa sike sikucinge. Ngiyafisa nje sike siwabheka amavesi azokhuluma ngokuthi simele ukwenze njani ukuze sijwayeze imizimba yethu ekwenzeni okuhle, sijwayeze amalungu emizimba yethu, njengoba kusho ilokhuzana lapha kuTimotheo wokuqala ivesi, uTimotheo wokuqala uvesi 8 or chapter 4 verse 8, othi ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha umesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke, futhi kunesithembiso salokho kuphila nalokho okuzayo. Elesingisi-ke likubeka kabi, angazi noma ngizothi likubeka, ngoba lithi i-physical exercise, or lichaza into eyodwa. Physical exercise isiza isikhashana. I-physical exercise lokho okwenzayo ngomzimba wakho, ojwayeza umzimba wakho ukuba ukwenze njengoba lishiso. Ujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha umesaba uNkulunkulu. Angithi uma ngabe unikelile umzimba wakho kuNkulunkulu, uNkulunkulu kwenzisa izinto njengokufisa kwakhe, njengokufisa nokuthanda kwakhe, lisho njalo ivesi. Senziswa izinto njengokufisa nokuthanda kwakhe ngoba siphansi komusa wakhe. Kusho ukuthi lapho-ke la uNkulunkulu ethokoza khona ukuthi izitho zemizimba yethu sezisebenzela ukulunga, senza izinto zokulunga. Kodwa uma ngabe sizoyitshela nje ukuthi hayi sikwenza kungiyasuka enhlizweni, ingaguquliwe ingqondo yethu, asikwazi ukuthi singafinyelela ekwenzeni kanje, ukwenza okuhle ngokupheleleyo. Bese lithi ivesi uma siqhubeka nele ncwadi esifundile, uvesi 14 wakhona uthi, usho ukuthi isono, uvesi 14, uvesi 14:1, ngokuba isono asikubusa phezu kwenu ngokuba niphansi komthetho, kepha niphansi komusa.
Umusa-ke iwona osikhululayo emandleni esono. Umusa awuvumi ukuthi sihlale sithothobele phansi komthetho, kodwa usinikeza inkululeko ukuthi sihambe ngokukholwa, sihambe ngokwazi, sihambe ngokusaba uNkulunkulu, silalelisise umoya oyingcwele okuthiwe uzoqondisa izwe ngesono. Bese kuthi uvesi 15 athi kunjani pho nisayokona noma siyakona noma ngokuba singephansi komthetho kodwa phansi komusa na? Cha, nakanye. Asikwazi ukona. Ukuba phansi komusa akusho ukuthi asikhululeke sone ngoba nakho sibiyelwe umusa. Cha bazalwane, asikuqaphele lokho. Ingalokho kufanele ukuthi ilungisisiswe, kube noshintsho engqondweni yethu, iguqulwe ukuze sizokwazi okufanele sikwenze. Umoya oyingcwele maye sikhumbuza, kuthiwa umoya oyingcwele usikhumbuza konke. Uma ngabe umoya oyingcwele esikhumbuza, asibe siyazi phela, ukuze ngoba asikwazi ukukhunjuzwa into esingayazi, kodwa sikhunjuzwa into esike sayizwa, sayibona noma sayiqonda, bese siyakhunjuzwa. Ngithanda indaba yamaresiphi. Iresiphi indlela esipheka ngayo. Uyazi ukuthi uma ngabe kuwukudla ungajwayela ukukupheka, sengathi ungabona la yayibhalwe khona iresiphi. Uyikhumbule ngoba wake wayibona, uzosheshe ukhumbule ukuthi hhayi kwakufakwa ama-teaspoon 2 lana, ngoba wayazi, wake wayipheka ngelinye ilanga. Kodwa idishi ongakaze uyipheke nhlobo, uyibuka phansi uma uyipheka, uyibuke kwiresiphi, upheke-ke. Manje-ke ngiyabheka lapha bazalwane ukuthi umusa uyasikhulula ngempela emandleni esono, kodwa ukukhululeka kwethu akusho ukuthi sikhululiwe ukuthi singona ngoba siyazi ukuthi singaphansi komusa. Cha, nankani. Bese-ke liqhubeke-ke lelizwi lizokhuluma ngokuthi okusuka kuvesi 16, anazi yini ukuthi lo enizinikela kuye ukuba nibe yizinceku zokumlalela, niyizinceku zakhe enimlalelayo, noma ezesono kube ngukufa, noma ezokulalela kube ngukulunga. Asikwazi ukuthi sibe yizigqila, inceku ngesinye isikhathi kusuke kukhona oyinkosi, kube khona oyinceku, which is isigqila. Asikwazi ukuthi singaba yisigqila sesono nhlobo, qha nakanye. Asikhetheni inkululeko bazalwane. Umusa phezu kwethu uyinkululeko. Asikhetheni umusa, silalele, senze. Uma ngabe sizolalela inkosi yethu uNkulunkulu Baba, inkosi indodana uJesu Kristu nomoya wakhe ongcwele. Uma sizolalela sizophila. Kanti uma ngabe singezukulalela, siyizinceku zesono, siyisigqila sesono, sigqilazwa isono. Ngike ngathi-ke ubugqila buyi-choice. Inkululeko isikhona, umusa ukhona. Asingahlali esonweni kuze kuvame umusa, ngoba ngeke usasisebenzela umusa uma sesikhetha inkosi eyisono. Uma siqhubeka naleli vesi lithi makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enaniyizinceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo, nokuthi senikhululiwe esonweni naba yizinceku zokulunga. IsiNgisi-ke sikubeka ngokuthi saba izigqila zokulunga. Kusho ukuthi noma ngabe senzani, noma senzani, senza ukulunga nje, ikhona osekubusa phezu kwethu. Asikwazi ukwenza okubi. Bazalwane, lesi sifundo sanamhlanje
sisenza ukuthi sigxile ekufundeni izwi. Sinokho ukuthi kumele sinakekele ukufunda izwi ukuze sizothola phela i-guidance. Umoya oNgcwele mayesesikhumbuza, asikhumbuze sikufundile. Yonke le ndaba singayiqoqa nje ngamaphuzu amane ukuthi sikhululiwe esonweni. Siphila phansi komusa, hhayi phansi komthetho. Futhi make sikhethe ukulalela, ngoba uma sikhethe ukulalela sizophila. Futhi kufanele sibe yizigqila zokulunga, slaves of righteousness, sibe yizigqila nje zokulunga. Sike sinikele amalunga omzimba wethu, sinikele ngemizimba yethu ekwenzeni okuhle, ingqondo, umphefumulo, umzimba, sikunikele ekwenzeni okuhle. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhulekeni-ke bazalwane. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga ongaka senzela wona. Sibonga ukuthandwa, sibonga umusa wakho Nkosi phezu kwethu. Siphe-ke Nkosi ukuhlala sigxile kuwe, sifunde izwi lakho usuku nosuku, sisondele kuwe nasemasangweni akho ngokubonga, nasemagcekeni akho ngentumiso. Siphe Nkosi ukuthi singakhohlwa imisebenzi yakho yonke emihle, size sikhumbule ngisho nokudonsa kwethu umoya, sikhumbule nokuthi uyasinakekela, sikhumbule nokuthi usithandile singakakuthandi, sikhumbule nokuthi uthando lwakho Nkosi lubanzi lujulile. Siyabonga Baba wethu ongcwele, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi yomusa inibusise, inibiyele, isivule iy'ngqondo kakhulu, njengoba isikhathi sisondela, sibe ngabalungele nabalindile ngokuthembeka nangokukholeka, ngokunxusa nangokubonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.